16 days of activism. Madoda, bonakele abantu besifazane babulawa mihla namalanga ngenxa yesandla senu. Uvula umsakazo, uvula umabonakude bakhala isilile esifanayo. Angisatiphathi elabantwana benu uma benibona bayabaleka baphila ngokwesaba phela seniyabadlingula nibabulale kodwa Nkosi ngegazi lakho uqobo. Lo muntu owamthatha kubo uthi ufuna ukumeza umakoti avuse umuzi wakini namhlanje sekuwena futhi omkhipha umphefumulo. Ngithi asisukumeni madoda aqozo silisana lesihlava sokuhlukunyezwa abantu besifazane ngoba sesiboshwa ngaphandle linye kuthiwa amadoda ayichibhe. Angivumi kwelami igama. Ngithi lezi zinja ezihlukumeza abantu besifazane ezibiza ngamadoda ungamadutshanyana. Ngithi asingakuvumeli madoda ukuthi lithi igama lingcoliseke. Sikhulumile intatheli bakhuluma abasakazi isabhali Mbongi sekwanele. Nawe umuntu wesifazane okwazi ukuthi ungavula icala ngoba usuvulwe ithina amehlo. Ekuhambeni kweinsuku uyaxolisa uyamxolela uyasula icala uyaqhubeka la kagcine khona. Okusobala ukuthi thina sisebenzele emuva phela masikuvula amehlo. Sukuma nawe umuntu wesifazane sekwanele ngithi lokho akukufanele. Udeserve uthando lweqiniso hayi ukubeka isandla mihla namalanga umxolela. It is 16 days of activism. Madoda bonakele abantu besifazane babulawa mihla namalanga ngenxa yesandla senu. Uvula umsakazo, uvula umabonakude bakhala isililo esifanayo. Ngithi lokhu amangabe nge-16 days kuphela kodwa 365 days. Ngithi masibabhekele sibathande sibanike uthando abantu besifazane kanye nabantwana bethu. Amandla ethu asingawasebenzisi endaweni engafanele kodwa masifikele sithande imbongi.